Nilalele uSibongile. Lana ngizobe nginethulela i-dependent probability. Masidwebe isithombe emqondweni zethu yomdlalo wekhasino. Uqonde etafuleni. Kule tafula kunesikhwama esinganalutho. Nasi isikhwama sami ngiyasidweba esinganalutho. Le ndoda ephethe etafuleni ithi, nginamamabuli amathathu ahlaza, amabili a-orange. Uwafaka esikhwameni lamamabuli amathathu ahlaza kanye nalanka a-orange amabili. Uthi umdlalo esizowudlala yilona. Uzofaka isandla sakho esikhwameni, ubambe lamamabuli esesikhwameni. Wonke amamabuli uma uwathinta azozwakala ngendlela eyodwa. Le ndoda ithi uma ukhipha imabuli elihlaza esikhwameni kube lokuqala bese ulandelisa ngelinye futhi elihlaza, uzothola umklomelo wedola elilodwa uma ukhiphe amabili ahlaza. Le ndoda ibuze ukuthi udlala ngemalini kulomdlalo. Bamuphendule bathi amasenti angu-35. Lana-ke njengoba bathi lo mdlalo wethu amasenti angu-35 ukudlala lo mdlalo. Umbuzo wami kuwe ngukuthi ungavuma yini ukudlala lo mdlalo? Ungayithola yini inzuzo uma udlala lo mdlalo? Masicabange i-probability. Yini i-probability yokuthi sizothola amamabuli ahlaza? Ngizohamba ngiyobhala le eceleni. I-probability yokuqala ezosinika amathuba ukuthi sithole umbala ohlaza. Cela ukubhala la, ngibhala umbala ohlaza ngesingisi. La uma sibuka amamabuli esinikeze wona wonke nasiwabala angu-5. Bese la sinamathathu ahlaza. La ngizoba no-3 ongaphansi kuka-5. Manje sinamathuba amathathu ukuthi sithole lamamabuli adingekayo. Manje sinendaba yokuphumelela kulomdlalo. Masifuna amamabuli amabili ahlaza. Ngizohamba futhi ngiyobhala i-probability. Sibheke ukuthi amathuba wethu ukuthi sithola amamabuli amabili ahlaza kanye nomklomelo lokhu kusibeka kuphi. Ngathi lena yesibili imabuli ehlaza ifana nale probability yokuqala uma uqakela. Ngingathi futhi u3 ngizomphinda ngo3 ozonginika u9 bese ngiba no9 ongaphansi kuka25, kodwa cha azifani. Kwamele sazi ukuthi lamamabuli awasalingani uma sengikhiphe elokuqala. Kwamele sazi ukuthi lamamabuli inani selihlukile. Kwamele sazi ukuthi lamamabuli ayadingana, leli lesibili kakhulu. Uma ngithola imabuli elihlaza, ngizosala namamabuli amabili ahlaza futhi namabili a-orange. La ngizobhala lokhu okulandelayo. La kule yesibili sizothi i-dependent kule yokuqala. Lokhu kuchaza ukuthi le yesibili iyayidinga kakhulu le encane.
le yokucala. Ngichaza ukuthi le yokucala ziyadingana. Ngizoqhubeka ngokuthi ngithi manje uma elokuqala imabo likhishiwe lihlaza, la ngizoba naloku okulandelayo. Ngizoba ne-probability yokuqala ngiphinde nge-probability yesibili. Bese la nginomugqa lo ohlukanisa lo mbala lo ohlaza. Manje uma elokuqala imamul ngilikhiphile lihlaza, sizoba noma sizosala no-4. Sizosala namamabul angu-4. Zohamba ngiyombhala le ngaphansi u-4 wethu. Bese futhi sizoba namabili ahlaza amamabul. Bese sizothi la sibheke ekuqaleni ukuthi ekuqaleni sithole ubani, sithole u-3 ongaphansi kuka-5. Ngizomphinda ngalena u-2 ongaphansi kuka-4. Lo 2 ongaphansi kuka-4 kufana nokuthi ngino-1 ongaphansi kuka-2. Zihamba ngiyoyibhala. Zoba no-3 ongaphansi kuka-5 ngizomphinda ngo-1 ongaphansi kuka-2. Lo uzonginika u-3 ongaphansi kuka-10. La singathi sino-0,30 noma sine-30% yamathuba ukuthi sithole lamabili ahlaza. Umubuzo wami kusongulona. Ungawudlala yini lo mdlalo? Uma udlala lo mdlalo, amathuba amaningi unawo na? Ngoba sithole u-30% la. Sizoyihlola kanjena-ke ukuthi sinamathuba angakho ukuthi sithole lo mklomelo lo. Sizothi 0,30 ngimphinde nalo $1. Impendulo engizoyithola ngu-0,30. Manje ungamunika umuntu yini lo 35 cent ukuthi adlale lo mdlalo yini? Impendulo cha. Ngoba sinamathuba angu-30%. Awanele lamathuba lanka ukuthi sizowuthola na umklomelo. Lokho kuyobe kungumosha nje imali. Nginombuzo lana futhi okugcina. Ungawudlala yini lo mdlalo? Uma ubungakwazi ukuguqula enye yamamabul ibe hlaza, bekuyoba lula lapho ukuthi udlale lo mdlalo futhi namathuba bewayoba maningi ukuthi uthole lo mklomelo.